So you've got to look, if you look at 2.5, like what I explained before, it talks about unfair international competition, right? So this is what you get on international markets, right? Then number 1 or number 22, it talks of exporting of South African products that may be restricted. Like if you remember, there were times whereby South Africa was not allowed to export eggs when there was this avian flu. Do you remember, guys, right? So these are the things that you need to look into in completing that assignment that I gave you, right? So you must make sure that homeworks are done on time. I don't want people that always do homeworks in class. They are here scribbling. Whenever I'm coming here, you're busy writing your homeworks, right? So the rest of the team, please make sure, good people, you focus on this, right? On that chapter 5 that we're talking about, right? So that will be closing for today until we meet again tomorrow, right? Wena Londla, angizokuthi kukhani nesibuka wena. Yenza mathematics ngosibuka mathematics. Ngigonoza ukuthi ngijaya nosibuka noma ngithathana naye uhlakana lapho wena. Kuba sibuka uratana lena, ajuli wena sibuka. Sibuka uratana na akathi wena Londla. Lazi cosuke lapha phambi kwami uzongijwayela kabi. Ubuthani oke next time kana ngibona sifebe tu. Ngizabanga isifebe. Yo, mama. Usukhutleni? Hello Nozi, njani? Yaphila mama. Ukhutleka phela nje umsebenzi today. What's Yo, mntanami. I had a long day. A very long one. Nditshayise kanzima nje nangoku ngizofika apha. Yeah. But ke khawutsho-ke nawe, yazi indlela enxa ndibuye ndithe gqi ngawe le ngasepakini uhleli nomfana pha. Benenzani pha? Na. Ewe. Wena kanye. Kizbu. Wenzani? Ebesithini ukubambezelele ntoni pha? Mama mbambezelile nakathi methe Mezi, kodwa ndibona ngani ivula incwadi mos phambi. Mama uthi. Bona ibhizi ndijija nabantu nenza into engayaziyo mina uLavi Davi. Mama uLavi Davi nakujoli bas. Kodwa wenzani? So thuba yiyo le ndibone bandibona ngakho. Mama singijoli next akujoli nina ke ngwana isikolo osharp ke focus certificate zaka ke tla pass mama. Nantsik. I hope not. I so hope not. Umabenga ngoba sizenze njani Umabenga ngoba sizenze njani Umabenga ngoba sizenze njani Sizenze njani Awusobashaya Unjalo webadala wabantu Umabenga ngoba sizenze njani Awusobashaya Unjalo webadala wabantu Umabenga ngoba sizenze njani Umabenga ngoba sizenze njani Umabenga ngoba sizenze njani Umabenga ngoba sizenze njani Awusobashaya Unjalo webadala wabantu Umabenga ngoba sizenze njani Awusobashaya Yawe, Busquito. le thing ngiyibona yini ngihleke? Ubuka yini? Wena ngathi appreciate yonke into engikwenzelayo. Ubuka yini? Akithi nobuka yini? Uthethini tsaka sharp. Cela unga-ex ngathi awazi ukuthi kwenzakalani. Yes, what's Cela unga-ex, cela ungangithele. If awusongata. Yini le? Akithi asinaki ngothenjwe. Asinaki ngothenjwe akithi. Usho kuthini ukuthi awazi ngoba ifoni yakho? Kifuna kumakakithi. Yazi ngihleke mina mantombazana nonke ngiyafana, ngisaku-understand ukuthi unjani. Sibu wine karakso batla foni ngebo kehana office. Yazi ngihleke ngisafuna ukubuza yini. Akithi nje sibusiso. Sibu.
Mfethu, yazi izolo kwenzakala iflop kodwa akuva ugesi izolo mfethu kusabukele igame uKaizer Chiefs noPirates. Kwenzakaleni la? Chiefs bayishayile 3-2 baba. Ushaye kanjani because la ku social media, Facebook, Twitter na ku Instagram iyapopa la le. Ukuzuthi Ya trend fana ngithi sipopile 3 bani? 3-2 Fana ngithi ngizokubonisa nekhona izolo ngishaye screenshot umjidi ukhuluma ngani. uzubili social media. Kanti vele la nini ukhona ofeni Chiefs? Nami yabangala yazi. Favorite Chiefs. Hayi kuzina le Pirates. Wena chomi. Yo, nathuma ngisibhekele lezi zinto. Wayivele guys ngibhekele ibhola bora so. Yabhola. Why ngabhekela ku generation? Young ins. Ngoba trend kanjani? Bola mfethu top game yangithola so yeah. Join the league bro. Iba rest mfethu. Ngicela ungasifanisi nje uba somizi mfethu. Ubani thama sokubhekela usomezi. Joy, ngani? Hayibo mngani. Unozi phela lo. Unozi ukhulelwe. Yazi umphile sithombe yasidinga indaba ezimnandi lezi before after school ngicela uyazi la. Hawu Jimmy. Nozi. Wow, okay. Ngabatlanga manje. Ikona vele lokho andikufona. Yibokana. Awuyazi indaba etrend kangaka. Come on. Manje batla attention yakho. Okay, ngisho. Azoshuba namhlanje. Ubani la? Kupa ubona I to hold the shots. Kupa ubona fele helonje. No. Manje ke kupa sesho zamuthu. Who's the boss now? Ke ukupa manje ke ukupa klopatala. Awusemhle. Yabo. Sengida ngento yini namhlanje? Doctor. Microbo check. Can I give? Kangaka. Kanti isikole manje ifundisa ntoni? Okumama. Utengayi. Uthi ngiyo ngalento. That's it. Okay. Yazi masabe clinic uba usithi ufuna utesta. Kune procedures esizilandelayo. So kuzafuneka ndikunike i-pregnancy test. Uya test. Ophuma khona into level left. Results zakho ke ezi. So xa ufumana i-results ezinye ufumana negative no positive. So xa ine-lines eziyi-2 thetha ukuthi loo nto you are pregnant ne. So uzawuthini ke ngokuba you are pregnant? Yitla khipha ngwana. Okay. Mase yazi after i-pregnancy ukhona life ne. Uyakwazi ukuqhubeka nesikolo ufumane umsebenzi wenze yonke into. But ke xa uzawube ukhupha isisu ubeke ubomi bakho kwi-risk. Ungafa xa wenza abortion okanye ube netruma ubomi bakho bonke. Ne? So apha phethe results zakho. You are pregnant. Mamela ke ntombi. Qhubeka nesikolo. Nabanye abantu bafundile ngokuba nabantwana. Ne? Amakesisi. It teaches you to be able to socialize with other people. It teaches you to be civil. And this is a beautiful subject that we call life orientation. Some term it as LO. I believe most of you guys understand that because most of you have done that, you have been here. Yeah, it's quite an... Yes, Carmelo? I don't understand. What do you mean you don't understand? Okay, guys, it's not a crime not to understand something, right? Luande, can you please help the gentleman there to understand what is life orientation? What I understand about life orientation, I think it's about life. Izinto nje ezenzeka la emhlabeni. Yes. And about pregnancy too. So, not singachazela kabanzi nayo.
I'm sensing a tension here, which is not good, right? Tension is not good. You must learn to live amongst each other peacefully. Do you understand? Hayibona izwe le tezo la esikoleni. Eyiplanto yakho. Khona intombazane eyithwele. Ubani? Nozi. Namanga wena. Nozi ngizwile ukuthi usiphisile ufike wangena phina wavala. Hayi ngiyamvuma leya. Unozi umithiswe ngusibu. Ngitshela namanga mfana. Molo Nozi. Unjani mntanami? Hey, khangizithela amanzi okusela nqaniwe man. Hayibo, Nozi. Kwenzekani Isa? Buy. Cela buy. Uzohlala lapha phansi sithethe. Mntanami, kanti kwenzekani? Keshap. No, awukho right. Kwenzakalani? Keshap. Usho? Right. Nozi. Ish. Hayi Thuli mngani. Unjani? Hawu, wazi wangithusa yazi. Kunjani mngani wami? Ngiyaphila mngani. Hawu ngiyaphila nami. Bo yazi ngizana indaba ezimnandi kanjani. Nami ngani usayifuna mngani? Mngani. Uyazi ukuthi kudala mina ngakulungela ukuthi ngibe nomntwana. Yikho nje ukuthi hey mangilongizama ngiyahluleka. Angikhoni ukuba nabantwana ngababa. Mara mngani ngizwa lapha esikoleni base kunengane pregnancy. So bengithi kungaba njani ukuthi uzisondeze eduzane kwakhe. Umnakekele uzokwazi ukuthatha lo mntwana umenzo wakhe. Ayingeke hayi ngeke. Angiboni nje kumqondo omuhle loyo. Ukumfuna umntwana yena ngiyamfuna. Kodwa le ndlela osisho ngayo, hayi ngathi izothanda ukubanzi. Uthi asuba igwala mngani. Chance yakhe kuba nomntana. Hello lethu njani? Ngisacela ukukhuluma nawe. Kade ngikulindile senze naphuma. Wangilindile khona into wrong. Lutho phela yikho into wrong. Bengifuna sixoxe nje ngentombazane ngizwa ukuthi ikhulele. Yebo. Uzwe ngobani? Ngiye nganizwa nje ngixoxa ngayo mangidlula. Mina nguntombi ngi-social worker. Umsebenzi wami ukubheka izinto ezifana nalezo. So wena ungakhululeka ungitshele yonke into. Uyizotho. Okay, igama mina nguntombi. Okay. Bekunento ngifuna uncede ngayo yazi. Ngabe yini leyo? Kune-event engifuna siyiplane sixoxe wonke ama-artists siwahlanganise. Event. Okay, ngisazothi uyicabangisisa kahle leyo nto. Sisazokucabanga kahle nje ngayo. Okay. Yazi Ntombi. Engahlala phansi ngayicabangisisa kahle le ndaba yalengane. Manje isinqumo sithini Emfethu yazini. Mina ngathi ngeke ngikhone ngempela ukuyenza lento. Yena unoza ngathini nje mayengeza ukuthi ade ngicabanga into embi kangaka. What if nabo bayamfuna lo mntwana? Uyazwe onginecebo angazi ukuthi uzolithatha kanjani. Yazi ngiye ngathi ukuchecka i-background yabo bobabili lapho. Usibungu uthola ukuthi ungumculi. Ene baye bajola laba bobabili. Manje ucabanga? Bengicabanga ukuthi sihlanganise imali, senze umcimbi, sinikeze uLwandle. uLwandle yena ke so sekazobuyiza uSibu. Obvious uzofuna ukuthi uSibu abe ingcenye yalo mcimbi. Leyo nto izobenza ukuthi babe together. Uyahlanya Ntombi. Uyazizwa ukuthi uthini? Izovela yonke leyo mali leyo nje yokwenza izinto eziningi kangaka. Kanti ubani ufuna umntana? Uyazibo? Mawukuthi uyamfuna umntana uzowenza lo mcimbi. Ivile yonke lento endiyithethayo. Awungimamelanga ngane. Into engxaki yakho kwenza ngantoni Nozi ngapha endlini? Iveki yonke ndikubukela awunguye lo Nozi endimaziyo. Awumameli uhlala ucinga into engayaziyo. Into engxaki udliwa intoni ngapha ngathi khona into etyayo into engxaki. Akukho lutho kanjani? Akukho lutho kanjani ndiyibona bikhona ingxaki. Ndichazela uba kwenzeka ntoni. Yazi Nozi kuzo zonke nje into endingazicinga. Kuzo zonke into endingazicinga awukwazi uba ungenza le endiyicingayo uba uyayenza kwaba ukhulelwanga Nozi because ndikuthuma esikoleni buyofunda. Kwenzeka ntoni thetha? Andihlali phansi ndihlalelani phansi kusonakala. Soze ndihlale phansi kusonakala ungangixeleli noba kuyintoni edani uba ube nje. Thetha Nozi man.
yazi ngicunukisa because emveni ngoba nisebenza kanzima kangaka ebusuku nemini ndingalali nisebenzela wena uba ube nempilo engcono uye esikolweni ufunde ugqibe awukagqibi awukapasi nalo 10 lo suzoqhamuka sowunjengowo suyinto eswabileyo ngathi injedla amaqanda into engxaki yakho mntanami umithi nozi uzondiphoxa undibhekisa ngabahlali kube ngathi ndumuntu ongenasiphatho ndisebenza kanzima ngako kunini ndandithetha nawe yes sis. Lwandle ubusuke wacabanga ngale ndaba sasikhulume ngayo. Indaba le event yabe seyicabangisisiwe and ngicabanga ukuthi icebe le right because kunama upcoming artist and azojabulela lethuba plus ni community futhi ibukela kuthina so kuzoba into enhle. Okay ngajabula into ngizocela ukuthi ungenzele nokuthi ungisendele ama accounts via WhatsApp so that sizokwazi ukucala prepare for this coming event. Okay angizowenza njalo. Yeah. Mntana kulento besikade sithi angayizolo ngenze neplan engcono namhlanje engasisebenzela. Iplan imam. Awuba uthunjitse kabushi. Andithethi nge-abortion but ziningi indlela esingayilungisa ngazo lento kunama adoption agency singahambisa umntwana wait ubatle kids what like getting adoption ke fana ka ngwanaka. Yes mama bona a ke tsotele go na ke adoption ka abortion a tlo fana ka ngwanaka mama. No yona into ezasinceda leyo otherwise uzamamela incede boma mama kunento elibele la kukwami ukuthi mina la uzawenza into engiyitshoyo wabona ke temo ifo something ye mama mo ke khathetse go mamela wena ke philela wena o nkitse ntse tse ke se batleng a tlo dumela le go ngwanaka a tlotla a hola a hatelo kwa ene because today ke a tsamaya ke lo dile sebo ga tla tlholisetse ngwana gona uyofuna ni kusibufuna siqhuba nesikole yenozi eish So mnganami kunale event esiplanayo izokwenzeka amaduze nje Njabulo ngifuna ukuthi ube khona ezingane wami. Ngilangani angicingi uba ndizokuphumelela. Awena umngani lapha kuzobe kumnandi manje kwamele ube khona. Ngi-understand mara i-situation ayizini. Isho ngicabanga ukuthi into nalabanye. Guys so guys kunale event ezokwenzeka amaduze so befuna so bekulanda ngiyathembisa ukwenza ukuthi kufinyelele laphana so enjoy akunayo uniform ezokugqokiwe the time izobe kuphi indawo yakho okwamanje siyayithola iveli but when time goes on so ngizofika Dear Spoo, thank you for loving me and caring about me this much. I feel so blessed to have you as my boyfriend. As my boyfriend, I promise to love and respect you until forever. I love you till infinity. Yours, Lwandle. Hoje tu vocês? Wetsa lanka Lwandle jwale. Lwandle. Sayiketsa ka ukwes vocês uNkulunkulu. Wetsa lampa kenza uLwandle. Usho ukuthini manje ngoba uyazi ukuthi uLwandle exam? Ke ngoja vocês. Come on baby girl. Incwadi zakudala lezi mozo. Jalo why untsona kutsona vocês? Usamrata Lwandle wena. Uyazi mozo ukuthi ngithanda wena. Yini inkinga manje? Wayongibuza ngoLwandle. Vocês. Usamrata Lwandle ka posamrata. Mfethu ngithanda wena mozo baby girl. Unza rata Lwandle. Mfethu. Sure. Awungitshela unozi njengoba bahlele ekhaya ngasenza esikoleni uphizana. Yazi akenzi lutho. Ngingana ngaza ngisakhona. Ayisho mfethu kufanele but uthina ngicela ubhekana le situation abhekene naso uzobuya sofunda. Hayi kungcono ngiyabona lapho ngamisela kuwo. Aman, no dude. Say. Yini inkinga yini?
ngicela ukudlala yabona wona ndomuntu wathi ngiyadlala ne nawo na abantwana ngibeka Sir. kumane class ngiyami angeke Kodwa get out of my class. Get out of my class. Ke mo hlokanthuswa hao. Kanjani Gel? Ngabe sebakudambile urukhulelo? Ntse batlile tsana le yone yo. Iza nazo kwenzakalani? Okay, so ko sekolong ne hona le msimane e mong e kutlwana le yena. So few weeks back re la suspect hore nka re ke mme. Yaba ga tsamaya clinicing ya mme a re file clinicing re la fumana hore vele o jwalo ke mme. Ngishikela. Manje uma wakho uthi ngayo yonke lento. Yo, we had a very bad fight because she doesn't want anything to do with this baby and what like it's abortion, which is something that I'll never do. Yo. Mara I think yazi ukhona umuntu onganceda kuyo yonke lenkinga obhekane nayo. Kanet. That's why kan khokile desperate ka teng ona je uzintombi. Nkanka nthungulong like get desperate to khona. Yazi ithi ngikuphe inamba ka sisithuli. Uyena sisengisebenzisana naye ozokunceda kule nkinga obhekane nayo. Unga-invite ne boyfriend yakho nihambe niyombona akwazi ukuthi aniluleke ngale nkinga le. Yeah, Katlai. Kalebo, Number yakhe 072. Okay, 072. Okay, Katlai, I was doing. Thank you, Kalebo, so much. Thank you. Alright. Yo, I like to Okay. Mfethu sebasixosha yiveni. Ashilamazi nale NO yakho Yo. abo STI. Hey, yazi mfethu yazi bengisaba ukukhuluma le situation phambi kothisha. Yini manje ke? Hey mfethu, unozi ucabele nomama wakhe izo. Njani manje? Angithi bezama ukumchazela ngalento ukuthi upregnant stuff. Ayithathanga kahle. Yo, kuyimanje phela unozi sekahlala noSibunda. Because mama wakhe uthi makhiphe lesiso. Elsa isela kugcina khona ingane. Because mama wakhe ufuna unoza esikolweni ayifunda. Unozo usubene nenkinga mosi. Yo, mfethu. Ende ukuthi uzolidinga nje uxhaso lwethu like kumele i-support simnike full support kule nto le. I like serious unozi uyagowisha straight. But akusinto ongayikhuluma phambi kweclass phela uyazi. Obviously kamela kabuhlungu umngane wami yazi. Asho yazi mfethu. Asizama ukuchecka lo thisha lo uzosicolela sazi. Yani. Evuningi. Oyishaya Eish. Sure. Brother me young ring cause Vigi zinja check it cause ladies night signal ma both. Yes boy. Wrong but. Ongefike iguideline ngiyangithola ibava boom ukuthi yabo yakunyuse kancane yabo ngicela uzoba ntsweba uyizame kathi. Sure. Eish. Sure. Brother me young ring cause Vigi zinja check it cause ladies night signal ma both. Yes ya hands skibby foot. Pick it juicy cranky foot. Kick it gonna keep it boost. Bring it darling root like Freddy gonna behind the bus. Keep it smoky just the hope. Send this to sang register. Keep it low pull like siphon. Harry Popo findo wo. Fake it tombing get up like. Take it for some block is night. Rapist don't you need a blind profile picking in a Oh, zenja. Zenja. Yeah, Hey Sibunjani. Angigrande lo nto mfethu wena njani? Hayi nami ngiyaphila. Oh yazi ngicula kamnandi kanjani lapha? Sicule kamnandi. Like was kanjani ngoba bengithawukho la? Hayi ngifikile nje ngapopola bengafuni umphazamisa. Serious? Yazi mawusho kanje mayiphuma kuwena leyo nto yazi ngikhuthaza kanjani? Okay. Oh ngizwa uthi angeke ukhona ukuphumela kuya kwi-competition. Ngabe indaba? Eish. Yazi nginama flop abhaya yena ngazi ngizokhona ukubekela wona mfethu. Ngapha unozi eish ma flop abhaya ngazi ngenze njani. Okay, ngabe indaba mawushoda ngemali khuleka ngizokusiza mina. Uzongisiza? Ya sibukhuleka ngizokusiza. Angithi ngenze ukuthi ukhona ukufikelela ku-event. Usho ngalento ongitshela ngayo? Yeah. Yazi eish awazi le eish Monganginceda ngale shandisi ngajabula kakhulu. Ngabe eclassini ngizokubonela. Eish ngiyabonga kakhulu. Dawuni. Hi, awusintombi ushabona? Ushab. Yo akabona lo hle. Kama njani? Hayi, ngithungule ngenze shabo. Nekina utlatla lo studio.
akakwazanga ukuzazi. Oh, awunabuthaka. Ngikawuthola something yawuna, maybe meeting yana coffee juice. Ngingajabulela amanzi. Amanzi. Okay, akela lapha. Ngakesh. Ngathi khona emergency enginayo yazi. So yes, khuluma naye. Oh, kufanele njalo. Singizobuye ngikubona next time. Okay. Okay, thank you ne. Okay, utama sendlene. Okay, sure. Mfethu ngikhabatha sengilinde isikhathi eside kanje. Eish ngiyaxolisa zikhona la bengisabambezeleke khona. Indaba yemali asikhulume ngayo ngiphathi. Mali ebhaya so mfethu. Yayona iphelele izokusiza ukuthi ukwazi ukulungiselela indaba le event. Ngiyabonga. Sengincede this time mfethu. Ngibambele nami. Then yini? Iposter le. Njengoba wazi ngithi ayikho into amahala. Meaning what? Because ukuthi kuzomela ungenze i-special guest. Kuzomela siperform soyi-2 la stage. Mfethu, ngile wamaphepha anything ngayidala ukuthi ngibe. Okay, ngiyabonga-ke. Masiyakava ukuthi angeke ngiyise anyway le Shandis because yayazi situation yami yasekhaya. Okay, akukhululeka. Ngizokubona nge-event. Okay, sure. Nansi ke ntombi into engikubizele yona. Kusasa sine-event esiyenzayo. So bengicela ungenzele into eyodwa. Uvele kule event uzongithathela ama-picture. And ungathathi ngoma ngabani, uthatha abantu abazobe beperforma kuphela. Okay sisikhuleke ngiyayizwa into ekhulumayo. Ngiyi-photographer umsebenzi wami ngiyawazi. Umsebenzi wamehlo nje into zami. Ngiyaphinda futhi awuthathi ngoma ngawubani ama-picture. Uzongithathela abantu abazobe base-stage baperforma kuphela. Okay khuleka sisayi. Zokuthinta-ke ecingweni mangabe ii-pictures zakho sezi-right ne. Alright ngiyabonga. Okay hayi sengizohamba mina usale kahle. Okay hambe kahle. Enquthe ebhodla amaqiniso nezinyawo uzongilandela kanti onezindlebe uzongilalela ngiyabonga. Yeah, sure. Tango bafethu for energy ningayo. Yazi ngiyangikhuthaza. Ekuse bafethu kama ubuda mapugado they only fan boy rini tsotsi tana. Ekuse angimazi ngedwa ngivane nje yami. Where bafethu. Ngishilo ngathi kusazoba amanzi phansi, kusazoshisa nathi. Ngicela nisupport for ingoma yethu entsha featuring Lwandle. Lwandle songela phambili lapho ne. DJ yazi musimsebenza awudala. Baphuza benzani. Niyaphuza uri nenzani. Lapha bobatshayibana,
Oh my god, I love them. Baby, look. What's working? Go ba umfe di number tsa hao ne? Or o kgona ho nsendela di pictures. Oh, okay. Thank you so much. Okay. Okay, re go bulela ya. Look at this one. Okay? You see? Yeah, I love this one. I like this one. Baba. Look at this one. Okay, thank you so much. Thank you. Ngiyazamela nami Nkosi yami. Mamela baba. Cela le nto eqeda ukuthunakala yini ngaphindi yenzeke. Oh, come on, Sbu. That's just a performance. Just a performance. Hey. Yazi unozi ngisamthanda angifuni kube khona izosihlukanisa. Oh, usisheshe wafika. Yebo. Ngiyathemba ukuthi ngenza umsebenzi oncomekayo. Uyazi kufanele wenzeni yithi. It was nice doing things with you. Pleasure. Hello, Tony. Mission accomplished. Consider it done. Sure. Yabona la usibungunosi ngeke baze badabule. This time ngithi abahambanga kahle. Yeah. Bibona hle babandleng. A batla re tse account ya rona le rona. Uwa Bandleng. mara kusinto za Come on, Sbu. social media. Batla mo promote music wa hao ko social media. Ngiyazi ngeke izinto zongenzela. Ngeke tlo yetsa. Mara loyana re tlo bua ka yona ndlese engere. Mara loyana ke na ntse ke tla ke di batlang ko shopong. Shopping. Ka diya. Mara re tlo bua ka yona ntwisi bosisi. Okay. La ube safe.
Nilofebe kwa kapa nilosongwe. Kingo. Abakosomrata nondlweni sibusisi. No, bheka nga. Ngirina abakosomrata nondle. Mfecela uhlale phasi. Uza andle kuno wangiqwela wena. Wangiqwela una because ikhathile wena uthi mama unangathathala hlonye yakho. Ayikho explain mfethu. Ukhona umuntu ongafuni ongajabuli. Umuntu ongafuni ngisibusi. Kabona wathi bekuhalala lambona every day. Mfethu ayikho lento oyibonayo. Ngicela uhlale phasi. Uzoya kuthi njengoba. Hayi cha step hawo kunakyakay. Bengicela Nozi. Indeni wena, yini lento engiyibonayo? Khuluma ngani sibo? Ngiya ngeyithombe man, yini le? Ithombe. Ungalingi futhi uyiphike lento. Hayibo angazi lutho ngale ithombe mina. Usenesikhathi ithombe sibo. Lezona inyoka wena. Angazi waye ngakuthemba. Uwodalele Shandisi, maybe ustira abangani bakho ukuthi benze lento ukuze wena uzokwazi ukuthumela ithombe kuNozi. Akusiwuwe loyo. Hayibo akusimi. Oh, so wena manje ublema mina ngokuthi ngithathe ithombe ngithi angazi. Abangani bami bengekho office kuleya event. Yazi uyisikhohlakalo na usoze wa change. Angazi ngisiwa insaringa nawe. Yanginyanyisa. Hayi umuntu ujwayela osi. Zayo. Emfana, ubekwa intona? Bengisacela ukubuza ngabe ukhona uNozi. Unozi njani abe lapha kwami ekubeni wayiphuma ehamba nawe. Uthethe ukuthini? Akekho kanti uNozi. Mfana ungayenzi lonto, fanele manje ngibuza kuwe umntanami. No. Uthuli. Ngubani Thuli yengoku? Ngubani Thuli? Yemfana! Yemfana! Hey, bafana bafuna ukwenza. Macala. Ngithini lapho le? Kwamba ntwana, ngiyashisa doda. Hey. Manje uthini sase-free kanje sithi nje eshaye ngawuza. Uyabo, uqalile mfethu ngalento yakho ndoda, uqalile ndoda. Wena uzomcabisana nabo thisha ngalento yakho mfethu. Uqalile ungene emanzini. Hayi mfethu, mina ntwana ngisabhemi nokubhema ntwana, lento yakhoshelisana ntwana. Ngihleka ngikho la yasemzini. Mfethu ngihleka iScape Town ngalama picture la mfethu. Yazini mfethu. Kunosisi man owaqhamuka la. And lo sisi lo wayekhuluma nolwandle. And ibheka lesasikhathi ulwandle bembiza stage kwavela omunye usisi oyiphotographer. No man Dumzini. Engihleka ubani lo yasister? Mfethu nama ngimazi kodwa ngicabanga ukuthi uye lo bebambiza uzoshuta ithobe emcimbini. Dumzini khona into eshaya amanzi asemzini. Hayi mfethu. Hayi serious ntwana ikhona into eshaya amanzi la. Mfethu Mari izoziveza. Into engiyaziyo iqiniso ekugcineni ntwana lizosiveza. Uqinisile lapho lo. Ayi mara ntwana asivaye ntwana kuzoshaya lunch ndoda. Eish mfethu useseda. Eish ndoda. Sibusisi. Hello Nozi, right isithanda sami. Ngishabuya. Bengifuna ukuchecka ukuthi right ninencosi la inkhona because ngiworried angisakhona ukulala sithanda sami. Cela sikhulume ngayo yonke lento eyenzakile. Ukutla ukubuye ingaphi sibusisi? No, indaba ngifuna ukunderstandisa ukuthi yonke lento oyibonile ayikho. Khona umuntu ongajabulile kusibona soyithu. Cela sihlangane sikhulume please. Akithi sibusisi, akusahole ngibona kamahlo akho. Akithi, ngitla Eish. Indaba understand sithanda sami. That's why ngeke ngikhona ukukhuluma efonini. Cela sihlangane sikhulume please. Ngiyacela sithanda sami, yazi mina nawe kudala sikwazi lokhu uzivuka. Okay. Uzokhona moswe. Sibusisi unakho mang, kai. Cela sihlangane around 4 dayi curtain center mangiceda ukuphuma dayi emadorhe enyanga. Okay, sharp. Yila Nozi. Angifuni ukuthi umntwana lambe yazi. Yize yohle. Wetsa awusithule ka mkhokhohloko ntse ngateng. Ke sho makaka o ga tsotse. Empa go bejang a le ka kopana ka tsatsi le leng le tsebane le qoqe. Ka a hlokomele lona go motho o lokileng jwang. Ngiyibona inkinga yazi.
Kanti nami futhi ngakujabulela ukuthi ngimbone. Sazane kangcono mina naye. Actually ka-click ke siya. Yeah. Kodwa. Yazi mamakho, uye lokuxabanisa nawo wonke umuntu. Uxabanisa nami, uxabanisa noSibu. Lo mfazi. Asithuli, utsibile sika go mmele ke nang ka motshali batho. Hayi ma. Ungayithathi kabi lento ma baby. Bengisho nje. Kodwa yazini, ngajabula ukuthi wena mawungaziphi isikhathi ukuthi uyibhekisisa kancane lento engikhuluma ngayo. Hey, I cannot go hlapa hey. All right, it's okay man. Thank you for this thank you. All right. Yazini, ithi ngiphume nami ngizobona mangibuya yeso. Antle ke mang o Asithuli. Batho ba ntse ikeng ka ga tsona kana go ngolo gone. Ona jo tla go tsebella kae ntse ke so mjetse tsona. There's definitely something fishy here. But like it's kapele ke tsamaya before I feel. I'm from se ke tsamaileng. Kubuye ngathi khona la ufuna ukuya khona. Nikki Kokoban's blue. He wants us to fix things. Okay. Manje bozohamba vele ungasangitshela ngalutho nje. Nikki nikipeka fela Asithuli go at least umfumane ke lishabo baba. If not la diene ke tla fonela. Okay man. Okay, ithi ngiyabuya ithi ngiyokubhekela imali yokugibela. Ngiyabuya manje. Hello. Sure, Thuli. Alright. Grand wena. Right, iphasela yami. Ngiphethe la liphasela lakho. Li safe la khona. Li safely right. Ngicela ukuthi umake sure ukuthi lowo muntu lo yamgcina lapho kuze kufike isikhathi sokuthi athole ingane. Yeah, sure ngiyakuzwa. Uzolinda ama instructions wami ke. Hayi ngizowalinda ke ama instructions wakho Fida. Come on, man. Ish. Hello. Shh. Vulifo. Ithini password? Ithini password? 17 Teta 60 Uphuma wakho la do. Now I want you to do me this favor. Uzomtshela ukuthi usafe yazi. Otherwise uxabana. Mama. Ne ke tla o jwetsa gore ke safe mo ke teng le sa wa ka nna. Ke batla o hatla ke mo fela nje.
Sharp. Good girl. Manje ke ngizokuqhaqha yazo. Angifuni ke ungenzela amathayithayi. Ngilandele ukudla manje msho lambile. Ngingakithi. Hey Olay. Ya ngiyamfana njani? Right. Ngiyaphila. Hey mamela, into ndikubizele yona ne ndifumene ivoice note kaNozi apha umxele into bayena uright usafe apha ekhona ndingawari ngaye but andiyikholwa yonke le nto ayishoyo. Akavakali njengomuntu osafe. Khawumamele nawe. Ngifuna umamele uyive le nto endiyitsho. Ne ke batla ho jwetsa hore ke safe mo ke teng le sa hore ka nna. Ke batla ho hatla ke mo ha fela nje. Sharp. Yebo? Ma-Olay, khona into eshaya amanzi. Noma bangathina kuyena lo Nozi engimaziyo lo. That's why ngikubizile. Eish. Antle ke usitse nkwala ka kotompisa no flane. Sokuvalela la until uzodade yazo. Singicela ungibuza umsangano. So antle Thuli batla mfelo na ke ngwana. Obvious, Thuli ufuna ingane. Okay, shwile ke lemanyolo. Ngamba ka shona re ke fedi mahlanya tsona ne jina ngwana. Noma ngathini besisiwe. Le ngane sizoyithola. Thanda ungathandi yazo. Uma ka utlotla mo. Bafunda ka utlotla mo lompatla. Asisibona ke ngalokho. Okay, abetsi. Hello Sbu. Moja ke. Yeah, ke sharp wena. Grand. Yazi bengicula ihensi yakho da. Bengishaya ngamablingers aka photograph lo nebeka shoot event that day. Oh, Mankosi ne. Igama lakhe le. Yeah. Bengicula ungidale Shandis Fasfozis mina. Okay, sharp erko for the numbers. Dango. Oh, uthe uMankosi? Yeah, Mankosi. Oh, dango. Ube moja dem ke ne. Sharp. Yizo sweet. Hey Ma-Olay. Yeah, mfana njani? Right. Ngiyaphila wenzeka ntoni? Ish, asikisi ukuvele ngitheleke mama. Ngiyawathola amanamba kalo my sister lo uzosifense ukuthi sithole. Ufumana phi kunini sasifuna? Now. Uveze ndibona? Hayibo. Yazi nithi nivele nizama uyifonela kwangoku. Sibone ukuthi iyangena na. Alright. Hayibo, ediyaringa. Hello? Hello njani? Ngiyaphila njani wena? Ndiphilile nami. Uthetha nomama kaNozi. Okay, ngingakusiza ngani? Eish, ngingamfumana uThuli. Cha, ngihlali naye uThuli. Eish, yazi ayikho manje indlela ongazama ngayo ukuthi simthole cause ngizama ukumfonela andimfumana iphone yakhe ndile nalapha ehlala khona akafumaneki. Uma ungamtholi endlini, kungenzeka ukuthi umthole eFrunaheni, endlini yakube endala. Yo Frunaheni leyo asazi nokuthi ibhekephi. Manje singenza ngasizama mhlamba ngeaddress esingayifuna ngayo lo ndawo. Okay, yebo ngizokuthumela yona. Siyabonga. Sharp. Hey, Ma-Olay, singathanga phela isende manje. Nami ngicinga njalo, ish, yazi ngikhathazekile unini yalo. Hayi, nathi yangena. Oh, sekayisendini? Ya. Ithi vele singasawaste isikhathi sishone khona. Vele ixesha lisekho. Yazi senza njani? Mawusuka la wena uyolanda umakazi kaNozi lengezansi. Nihambe neFrunaheni. Nihambe naleyo address leyo. Mina mangisuka la ngeCalto Center lapho kusebenza khona uThuli ngiyombheka. Okay, ithi vele sishone khona. Yabo. Yeah. Wenzani? Awuthi wenzani? Angikhuzanga.
noticed. Ngiyakuzwa ukudla kwakho. 5 seconds after lokho nyaka. Fast. Dlana awuqeda. Angikuzwa. Uzile? Anganele. It's funny. There's no here. Hey!
ungasidubuli. Ungasidubuli mntanami. Ngicela ungamdubuli. Thunge umpulaye. Ke mametse bogosogoso ba ha wena ngwana ya segathana kwena. Like wena thulutla mfanga batla ngwana. Ngicela ungasidubuli. Umpulaye mntanami. Nosi. Mpulaye wena. Nosi. Sinike. No. Sibonga nje ukuthi nifike la nizosibona. Ya kuyabonisa lokho ukuthi senikhulile ngisho ukuthi niready ba abazali ngokwenu. Sisho kanjalo. Kusazomela usebenze kanzima ngoba hey amanepi ibisi ziyadura. Uthi sayiteni vele uzomncelisa umntana o iba imali ingakafika nje la. Umntwana kancane ngimzonda kabi umuntu ongangincisi mina. Ngimzonda kabi umuntu ongangincisi. Lo mntwana uyaledla ibele phela ibele is 100% ukudlula yonke into. Kuyamnyenza bwana. Yancane. Uma uzoba right umntana. Hayi lebe ngifuna ukuyazi. Baphela bafike bazichize engasafuna umncinci umntwana esekhona. athi ufuna amabele ami. Amile. Ayazama bheke ipha amabele senomntwana. Azama nesikhathi ngathi siyahamba besacela ukungishiya. Oh, senishaya isikhathi ninjalo? Hayi ayikho inkinga. Siyabonga. Sibonga nje kona ukuthi nifikile sanibona ukuthi ni right nomntwana futhi u right. Uyaphila. Sicela ukuthi uqhubeke umnakekele mfana wami. Sekayi responsibility yakho manje. Ngizoyenza njalo Nawe ngizomela uqhubeke uziphathe kahle. Akukho la usazayo khona kumele ubheke yena. Isikole sozosibona after umntana makho. Yes. Mama kileni lesson abi. Hayi sibonge. Asiyabonga. Yo awusemuhle nozi mntana. Hey, yazi uyaglow. Khumbula. Hey.